Izinyamazana ey'ncane zaseMarikana. Skylights. Okay. Hello class. Njani class? Siyaphila. Okay. 1 plus 1. 2, 2 plus 2. 4, 4 plus 4. 8, 8 plus 8. 16, 16 plus 16. 32, 32 plus 32. 64. Okay class. Namhlanje ke siyayivala classes 1. Okay class. Hayi sengingagoduka manje class sengingagoduka class sengingagoduka. Pause. Namhlanje ngibamba inkunzi yasi. Kazi bakhona abantu ngabanga inkunzi la. Bathi siphile isikole. Excellent. Gosh, excellent. Bora la. Listen, phuma esikoleni. Lethi phone yakho. Lethi. Angiphethe phone mina. Correct when phethe phone when phuma esikoleni ngithi wena phone esini. Angiphethe phone mina ngishiya ekhaya. Oh, beba kanjani inkukhu? Okay. Sangi correct uzobona inkukhu uzobona. Uzobona inkukhu. Hayi ngiphethe phone. Baka le nto wena manje. Angiphethe. Ngiyazi ukuthi uyiphethe. Angiphethe mina. Uyiphethe. Dansa mani wena baba. Kushayisa inombolo baba. Udansa lokho baba. Imalaphi. Set. Up. Uyazi inombolo. Wena usazoba nenkinga wena. Asikunikeze ifoni ukhuluma futhi akutshela kuneze 3 million eso. Okay, ngizoyibheka yami. Ngikhohlile ukuthi phone. Awuyazi inombolo? Phethe phone. Yeah, correct. Yes. Uzophuka phezulu. Khipha 3 million yes. Yes. Ngakufakela inombolo uzobona. Sanala. Shosho mshana. Ngibanjiwe lana. Manje Ema umbanjoba. Umuntu nje ngisaphuma esikoleni. Ha. Ngakaze ngisize. Mshana malini le malini? Ngiyazi imali encane kade 1,000. 1,000? Hayi ngeke mshana. Awu. Ngoba kodwa ngoba wena ngizozama mshana ngizozama yazi. Awunginike address. 154. Ubani? 154. Okay mshana ngiyeza manje zinje lapho mfethu. Okay lalela nake mshana. Lalela. Bo ngizofika lapho. Ungifika lapho. Samkhahlela nomuntu lo. Samkhahlela nomuntu lo samshaya. Khipha izinto zakho. Sophela isikhathi manje. Inombolo izophela. Hayi ngiyamuzwa ngathi street hayi khule mshana ngiyeza manje mshana. Sat! Zini inombolo. Awuzazi inombolo manje sizobe nesikhathi era. Cela inombolo ziphi inombolo zama 26. Ziphi inombolo zama 26 wena manje. Wena man. Yes. Okay. Mshana uphi lo muntu? Ngizwa endlini. Ula endlini? Okay. Aye marazo. Correct yekana. Siyanjala ekhaya. Lenongoloze likhombile. Okay mshana inkinga hayi angizile ngokuzona. Yena sibeke ikhali phansi noma ngiphethe lutho. Nasizoxoxa njengamade. Ngiphethe la imali yakho. Yakhumbula ngithi ukuthi kade ubamba umshana wami. Yeah. Yena. Manje ke mshana umshana uyangitshela ukuthi utheni unemali yakhe zinje. Awusondele njengamadoda ngixoxa sikhulumisana. Ngicela angizile ngempi. Angizile. Xola.
Wena ubhuti wena yabo wena ubhuti wami noza. So bhuti. Yey. Hayi wayuphe. Ubona mphinde musungibamba. Hey, ukhothi hey. Isikhathi ngolozo lesi. Hey. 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 Phinde mfana wami uzobona uzongithola. Ngithola. Ena uzwa. Mina ekuthiwa lana ohlala kule ndlu leli bhilidi lanongoloza ngiyabonga nokusupporta lapho ngimtshele kahle uphathi uzongena yabo inombolo zizosala ezwani phathi uzongena. Ay, okay. Sanibonani nonke. Ay mina la igama lami uNkanyiso Mavuso. Ya. Ngifunda eChelsea yoko lapha grade 7B na okay. Yabo nje ngumuntu nje oyithandela nje uact yabo leyo nto. Xa bafethu subscribe ama video bafethu no like nenze yonke into nifollow bafethu. Ngicela uzophuma part 2 relaxani na. Yabo nje bafana bami uzophuma impi yezinsizwa. Uzophuma khulekani get ready sharp. Usayishile izinto izinombolo. Sanibonani, mina ngiyabuya futhi ngizontshela inombolo esazongena ezokusasa kule part 2 zayo. Awona kusazosho inombolo. Wonana. Home. Wonana. Home. Wonana. Home. Set. Up. Set. Up. Set. Inombolo zodala 62. Hola.